umsebenzi uzana ngaphambili nihlalele ngicathi zonke lezi ezinye ingane ziyilimi wozana nahlala phansi aleli ikama ungazi ukuthi ufakele la ngicela ngawo wena ngizogcina wena kusenemvimbo kanyoka kufuna ukunike wena yini ndaba umsebenzi ngicathi zonke lezi ezinye ingane ziyilimi nje bengawenzi umsebenzi wami boss ayibeke hlala phansi hawa kushana umvimbo kanyoka unyoko wabalekana engayenzeli homework ufuza yena ngifuna ukuthi ufane naye yes khali igazi liyasho neBhayibheli ukuthi izono zoni zolo labantwana ngifuna ukuthi boss ukunika kama wakho ke ufike umtshela ukuthi ngikwenze hayibo unedlobo zokumba wami unedlobo boss hayibo boss wenza ngani ayakona lo wathi ngiphethe wona lo ukuthi ngithikazise uphuma silo sasa hawo uphuma silo abhalanga naye boss uphuma silo so kodwa ngenxa yesikhathi abantu bami somshakusasa uphuma silo Wanyamsaba. Ma uthi umsabi ke sengicela uyomshaya manje. Thisha. Thisha. Someone else? My name is Thisha. Mina uzomfundisa isiNgisi. Hayi mimi hlala phansi. Okay. So uzoqala yini now the pronoun. Yeah, yini now. Inawo seyigama letebonakalayo ngingabonakala. Inawo letebonakalayo ngingabonakala. Yini pronoun. Sir, why are we learning Zulu and English when we're supposed to be learning English? Why we learn to understand because Zulu is mother tongue. Pronoun. Say, you don't want to understand, you want to learn English in English. Sinembono nawe. Yima wena inkinga yethu sabafundi iclass lesingisi ifunda ulimi lwesiZulu futhi sifunda ulimi lwesingisi. Yana inkinga yethu leyo. Yini ngizwa? Ngithona Thisha omusha. Thisha. Class, njengoba ngishilo ukuthi ngizoniphathela uThisha omusha, le ngimphethe-ke la uzonifundisa English nge-English. Mr. Oxford, awubathatha abafundi ngizoba le muva kubukela. Learners with honorific ability imitativus, this prospiciously auspicious and serendipitously fortuitous opportunity with my Danianism is indeed purposely prestigious. With that said, I feel quite prominent and venerable to be here. Now, to pontificate myself in a laconic manner, aphoristically and epigrammatically, I am Mr. Oxford, I'm from England, I'm a pedagogue of English,
I'll be inculcating you and inducing the concept that have to do with English. Hence, it's of paramount importance that you comprehend everything that I will be expatiating on. Any other conundrums, anything you find to be quite predicating for your mental, cognitive, systematic, neurological functioning. Do you have a conundrum? This should not be a flow unification because it's colorious. So, whereas in this period we don't speak English, we confabulate using exuberant superlatives. With that said, any other conundrums? What seems to be the predicament? Like, just do it. Just do it. Right, boy, for footman, 200s. Right. Himle. Correct. Yeah. Yeah. So class, what is the date today? Now Tishonkuneki gala. Got a few lands, singer, very 50% of marks. Hey, man, 51. So young way, I just found out your big. Hey, 7 months of 151 rand. Then at the mushroom, at the mushrooms. This is happening with 1% of the way. We had a very good grocery. This is out of 1%. When I need to tell her those zero, what's in how what's getting to the good demonias. Your kitties of Shanghai, so spend the fanayo or kitties of the fire. Ubaphethimbuzi usipho kumele ufake imbuzi la emqaleni wakhe bese ukuthi unomfundo ekhanda lakhe ugugu la kuthaya bese ifike iqalaza kodwa ngakho ukuthi ngithembisile xa ngifakele nami ngibone asiqale sibone
Pants down! Mr. Tru, awuqale ngapha mina ngizobambena ngawe. I used to pitch black when I was in Afro. Pitch black. Afro. Nanzani sir. Yabona nina le mpilo bela eklasini zoyinqabisa okwekati zobona zoyinqabisa okwekati nje mina kuphuma kayiwani Wesibili uzomthola esithombeni njengomini. Types of immigration. Rural immigration. Rural immigration. yes wena siqenqo engathi uzongibhalela ke namhlanje Awufundanga yini? hayibo ngibuza kanjani umbuzo ongibuza wona ngiyakutshela ngikubuza uzongibhalela Yebo manje mina ngiyanqina ukubhala amaphepha awu-2 isikhathi esisodwa. Ke ngikazi mina ukubhalela. Angithandi ukubhalela. hayibo uzobhala iphepha lakho uqede ubhala iphepha lami Ingathi uthi ngibhala amaphepha awu-2 isikhathi esisodwa. iphepha lami ngidinga ulibhalile Hayi sabona. ubhalela
be the type of guy that has everything. Paying for my fame, I be paying for the dreams. Paying for my friends, I be paying for my teams. You can tell that I've been hustling. Straight from the ground, I've been grinding. The whole city knows me. It ain't easy blow, it ain't easy to make it. If you know all your dreams, you just give me better pray. Somanda, speli busiso kuwe. Namanda, siwamukela kuwe. Iphumnyama vele ukukhanya, sethembe wena. Sethembe wena, sethembe wena. Nkosi baba, hamba nathi baba. Sinenhlalo, uqanga amadolo. Nkosi baba, Siyakucela, hamba nathi baba. siyakucela, Sinenhlalo, siyakucela, uqanga amadolo. siyakucela. Check it. Sure. Baba wethu phila kithi sibiza igama lakho. Silonde Nkosi le ndlela esihambayo. Sohlezi sikhuleka sembele emkhulekweni. Siqine baba, siyakhuleka kuwe, sicela kuwe, hamba nathi baba. Ngicela impumelelo namandla kazokhosela. Dala ngithandaza ngikhulaza ngifuna imali. Ngena ngiphume emnyangweni esonto pay the price. Hamba nami baba kule ndlela ngikhona ukuhamba ngedwa. You the one who gave us blessings njengoba ngirap. Ngifuna ukufana nabanye, I wanna kill the trap. I pray to the Lord cause my soul is never saved. This is what I faith but my number one is hip hop. Nkosi baba.